I guess what kills the morale in a working environment stems more from external factors. The number of school learners that a teacher must deal with, a number of patients that nurses have to take care of in a given minute, in a given day. I can count quite a number of factors. Even relationship dynamics within a school setup can cause a lot of friction. That is why maybe for some, work stands for whiny, overwhelming, recreation killer. The sad part is that we are expected to rise above the level. We are expected not to play the blame game. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Impi Yabomdabu Isethunjini obhalwe nguJC Buthelezi. Aphambi kokuthi siqalise, let me do the following. I would like to welcome everyone that is here, old and new subscribers alike. Please know that you are loved, valued, and appreciated. Please stay here and make this your new home. You will not regret. Bonile yini ukuthi isahluko se-13 siqamisa sigcizelele umbuzo mude inkomba uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa yisakhiwana. Lokhu engizokusho manje akuyona indlela yokuchaza isakhiwana, ungakubhali, kodwa ke ngenzela ukuthi ngikusize ukwazi ukucontextualize. Isakhiwana yingenkathi umbhali esekhohliwe ngomlingiswa osemqoka, esexoxa ngabanye abalingiswa abaveze banezinkinga, aveze isusa sodweshu, ukubhebhetheka kodweshu, njalo njalo. Ubonile yini nanokuthi kuphinde kugcizelelwe umbuzo omude obizwa ngokuthiwa umlayezo noma umyalezo. Lokhu singakuchaza sithi yilokho umbhali afuna ukusiqwashisa kukho. Kuyisifundo. Kodwa umbuzo awuzubuza ukuthi sifundo sini ositholile. Kungawumbuzo omfushane, kungawumbuzo omude. Uma ngabe kuwumbuzo omude kuyothiwa hlaziya, hlolisisa umlayezo walombhalo buciko. Uma ngabe kuwumbuzo omfushane kuzothiwa ngabe umbhali ubehloseni. Usuyazi ke lapho ukuthi kukhulunywa ngomlayezo noma ngomyalezo. Ake siqhubeke nokufundwa kwesahluko se-13. Bayilalela lencwadi oVikizitha noHlanganisane babonga. UVikizitha waphefumula kuqala ngokuthi, "Ngiyabonga dadewethu ngemizamo yakho yonke yokuba uyibuthe ingane yakwethu. Lokhu kubabela ukukhwezela kabusha intshisakalo enganeni yakithi. Koba nemiphumela emihle ngoba uyakuhlonipha uVukuzithathe. Ungakhathazeki mfowethu, sifanele sibambane, singumndeni. Kungumsebenzi wami nami ukuba ngiselule isandla ezinganeni zakwethu. Nginamahloni nokho ngoba nina noHlanganisane nasemukela, namanje nisasemukela, yize abazali bethu benganemukelanga, namanje bengabongi ngezinto enisenzela zona. Kwesikwenzayo, yazi ukuthi asikwenzeli ukuba sibongwe, sikwenza ngoba kungumsebenzi wethu. Kasidayiselani ngalobu buhlobo bethu." Uqinisile udadewethu Vikizitha. Konke esikwenzayo sikwenza ngoba kufanele sikwenze. Siyathokoza ukuthi wena usamukele, yize umalume nomalumekazi bengasamukeli. Ngithanda ukuba wazi nokho ukuthi
Thina asibabeki icala ngabakwenzayo. Simatasatasa kabi sizithuthukisa ukuthi singaba nesikhathi sokubeka abanye amacala. Impilo imfushane kakhulu ukuba singayisaphaza kuzinto ezingayindawo. Yebo, masakheni siye phambili mabomvu. Kuzofuneka ukuba simthengele ithikithi uvukuzithathe ngo-Apreli ukuze uthi uma usuwembathela i-PhD yakho Hlanganisani, ingane yakwethu ize nodokotela ZM Buthelezi Ngubane. Ngubani konje loyo? Kubuza uHlanganisani emoyizela ebheka uVikizitha. Phela Hlanganisani, kuhle ngizijwayeze manje ukubiza uZamashenge ngoMabuthelezi noma ngoDokotela Buthelezi Ngubane. Angaba nguButhelezi Ngubane kanjani manje dadewethu? Phela usengowakwaNgubane nje kwaphela, kuchaza uVikizitha. Sesadlula leso sikhathi. Ngeke nje ukuthi ngoba useshade kithi uZamashenge sithi makatshinge konke okwakhe nabakubo ukuthi ungowakwaButhelezi angeke utshinge, nokuthi ungudokotela angeke ukhumule akulahle. Kunganjani ukuba sihlele khona manje ukuthi uzoza kanjani uvukuzithathe? Kusho uVikizitha eqhelisa izitsha abedla ngazo. Uweta wentomazane yomlungu wazibutha wabonga. Njengokuba ngizobe ngembatha, kuhle kube yimi engimthengela ithikithi. Ngizocela incwadi ekhombisa ukuthi ngiyembatha ukuze akwazi ukuthola ivisa yokuza ngapha, kuchaza uHlanganisane. Mbomvu, kubonga uVikizitha. Waqhuba wathi, kuzofuneka ukuba ngiqhwaye imifundaze noma yimali yekweboleka ukuze angangeni ezingxakini zokukhokhela lemfundo edulayo yaseMelika. Ngizombhalela ngimtshele ukuthi angahlupheki ngemali yesikole sesiyitholile. Kungamsiza ukuba aphindele kwezemidlalo ukuze abe linoni ngapho. Imifundaze yezemidlalo iyasiza kulelizwe. Mina sengizomfunela isikolo, kusho uZithelile. Waqhuba wathi, njengoba sekungusuku lwethu lokugcina sindawonye kulonyaka, kuhle sithulule yonke imigodla yethu. Kunjani Vikizitha? Ungathanda ukuba usethulele onakho okunjengani? Kahle uZithelile. Wase ungibheka ngaleyo ndlela. uZithelile wacaphuna i-cheesecake ngesipuni kuVikizitha. Wamfunza yona wathi, kuningi osikweleta kona mbomvu. Oh Lord, uxolo. Zithini ezase-Iowa City ngomakoti wakithi osefunda isiSwahili ngoba ethi ufuna ukuthi afike ekhaya esekwazi ukukhuluma nabantu basekhakhakhe kwaNgubane. Wo, kahle dadewethu, kusho uVikizitha ehleka kakhulu. NoHlanganisani wahleka wathi, kwanzima kuleyo ndawo. Ingathi sengiyabona indumalo kamakoti ethola ukuthi abakwaNgubane abasazi lesi siSwahili azihlupha ngaso. Kanti isaqhubeka yini le ndaba kaKimberly Bills? Thina njengabantu abafundile sikholwa izincwadi, kusho uZithelile edonsa isikhwama sakhe esigaxwayo. Uma usisiza ngamanqampunqampu, angizukuyifunda le ncwadi kaKimberly. Kulungile, iyeke incwadi, nawa amanqampunqampu. Mina ngishongo ukuthi ngizomshada uKimberly. Angiyazi nje lento aseyenza manje. Ubhalela ngisho umama elalusha. Angazi nje ukuthi ngizobaleka kanjani kuKimberly. Mina ngishongo ukuthi ngizomshada ngobungani bethu. Ngangithi nje singabangani, kanti yena uya kude.
Iqiniso ukuthi angikaze ngithi ngiyomshada. He, kanti indaba isingako, ungasho nje mfowethu, ubuza uHlanganisane. Ayikho indaba ekhona ngaphandle nje kokuthi uKimberly uyaziphambanisa. Uthi angashada kanjani nami ngoba mina ngibuyela ekhaya eMpaphala. Mina ngizomthola ekhaya oyoshadwa yimi. Kuzelwe koMlazi, koDabeka, koMafunze nakoSikopo, koLoskop nakoBergville. Uma ngishada lo mlungu ngizobe ngithi zizoshadwa ngubani? Uxolo. Ngizobe ngithi zizoshadwa ngobani izintombi zakithi? Pho wawusholani ukuthi uzomshada? Kubuza uZithelile. Kangizange ngithi ngizomshada uKimberly, kuphika uVikizitha. Washo mfowethu, washo. Futhi washo kakhulu nathi sezwa. Mina iyangixaka le ndaba yabafana. Ongabezwa bethi uyazihlanyisa ubani. Mina ngishongo ukuthi ngizomshada. Bakhohlwa ukuthi izenzo zikhuluma kangcono kunamagama. UVikizitha akashongo ngomlomo wakhe ukuthi uzoshada uKimberly. Kodwa izenzo zakhe zazimemezela umshado. Bebethilileka noKimberly ko-Disney World, ko-Cedar Point nako-Daytona Beach. Yonke i-Iowa yayibabona ndawonye njalo. Futhi izibona nokuthi izenzo zabo zithi bangamathe nolimi. Noma ungazange usho ngomlomo ukuthi uzomshada uKimberly, yena wafunda izenzo zakho, walindela elungisela umshado. Kanti kunjalo, Hlanganisane, wena njengomfana ngiyathemba uyayizwa lento engiyisho kudadewethu. Khona ngiyayizwa, kodwa iqiniso lithi izenzo zikhuluma kangcono kunamazwi. Uma wena ungabhekile izenzo zakho zokukinatela kanti usakulindele unonhlanhla esamungu. Mina isiyangethusa lento kaKimberly. Uma ungayithatheli ezinye izinyathelo izohamba nawe. Masambeni bantu ukuze sedlule kwaXhonxo, kwaChangli nakwa-Okare sivalelise, kusho uZithelile esukuma. Bahamba-ke sebeqonda e-University Village babecula ingoma ethi abaya eNatali bahamba ngezimoto. Bashesha ukulala ngalolo suku ngoba babezohamba oHlanganisane ngakusasa. UVikizitha wayezohamba ngemoto yakhe kanti uHlanganisane wayezondiza ngeDelta Airlines elibangise eLos Angeles eCalifornia. Phela imali babenayo laba bafundi ngoba babesebenza imisebenzi eminingi. Bobathathu bebezinsiza kufundisa, babuye babe nemisebenzi yesibili. uHlanganisane yena wayesebenza imisebenzi emithathu. Imisebenzi emithathu yenzeka kalula eMelika uma umuntu efunda. Balingani bami nani bafundi, siyaphela lapha isahluko se-13. Ake sichaze, sicubungule, sihlaziye. Ngabe uhloseni ngokusibhalela lengxenye yalesi sahluko? Umbhali ubeqonde ukusixwayisa asiqwashise kokuthile. Umbhali ufuna ukuthi sazi uthando lweqiniso nothando olungelona olweqiniso. Uthando phakathi kukaHlanganisane noZamashenge olweqiniso. Baqale bengabangani, besafunda bobabili esikoleni samabanga aphansi. Lwaqhubeka nangenkathi besenyuvesi. Manje bagcine ngawo umshado. Uthando phakathi kukaVikizitha noKimberly Bills
akulona uthando lweqiniso. Kimberly washeshe wendlala. Isoka lingakefiki. Akukhathalekile ukuthi wena nothandana naye niyahamba ningqebeleke ezindaweni ezinjengo Disney World, Cedar Point kanye no-Daytona Beach. Kodwa uma uthando lungekho, alukho. Umbhalo ufuna siyifunde ivaliwe ukuthi ukungqebeleka kukaKimberly kanye noVikizitha bekwenzeka ngoba uVikizitha lapho ebuya khona emuva eNingizimu Afrika eLalusha kunemali. Noma angasitshelanga ukuthi uPopi wayemthumelela imali, kodwa siyazi ukuthi ubudlelwano bakhe noPopi, ngisho uVikizitha, abuqedwanga ukuthi uVikizitha wahamba ekhaya. uPopi ubeya naSongoye. Umbhali aze athi wagcina esekwamukele ukuthi uhlanganisane ungungubane ohlakaniphile. Uyabona, lolu thando lukaVikizitha noKimberly yilolo esithi ngesingisi is the loss of valuable energy. Angithi uthando nalo luyi-acronym. U-L umele u-loss, u-O umele u-off, u-V umele u-valuable, u-E umele u-energy. Ukuthasisela nje singathi uthando phakathi kukahlanganisane noZamashenge yilolo esilubiza ngokuthi is listen, observe, value and embrace. Ngani? Ngoba bayalalelana, bayakhathalelana, babambene ngazo zombili. Cela ukuphuma kancane kulokho esikwenzayo. Ngikhumbula sisakhula kwakunensizwa eyayiney'ntombi eziningi, ithanda ukuthi iphume iyongqebeleka. Bese ithi le nsizwa kuzo zonke ley'ntombi ugqoke kahle. Ngizokulanda ngehora lesihlanu ntambama ke sibekise. Le nsizwa ifike ithi ishaye ibheli ithi pip, bese iyaphuma intombi ithi ngiyabuya, iye komunye, ngiyabuya, iye komunye, izothatha lowo ogqoke kahle kakhulu ngalelo langa. Bona-ke ukuthi niphume niyongqebeleka akuchazi ukuthi uthando lwenu ngolweqiniso. Balingani bami nani bafundi, sengiqedile-ke ukufunda isahluko se-13. Ngiyathemba uswazi lo ongicelile ongumfundi ukuthi ngifunde lesi sahluko uzojabula, uzonethezeka, uzozuza okuthile. Kungeyena yedwa, nathi sonke. Nisale kahle, niyathandwa.